Akekho umuntu othi mayezalwa bese kuthiwa wena uyazalwa ukuze uhlupheke emhlabeni. Emhlabeni uhluphekiswa ukushoda ngolwazi, ukushoda ngobuhlakani, ukushoda ngokuhlakanipha. Bese kuba ukuthi ke omunye abe nenhlanhla avela axhumane nabantu abazomtshela ulwazi la ngempela. Wena ube nezibhadi uthola abantu abazokutshela ulwazi lamanga. Ngoba emhlabeni sidinga abantu, udinga umuntu emhlabeni ukuthi uye phambili. Emhlabeni futhi udinga umuntu ukuthi uye emuva. Umuntu okuyisa emuva futhi umuntu okuyisa phambili. Umbuzo uthi ke wena as a person u-attract abantu abanjani? U-attract abantu abazokuyisa phambili? Une-circle yabantu abakusa phambili? Noma une-circle yabantu abakusemuva? Noma u-attract abantu abakusemuva? Kufana noma ungena othandweni. Othandweni ngena nomuntu ozo-understanda ama-goals nama-vision wakho nawe understanda wakhe mase kuhlangana mase kuba into eyaphambili. Ungangena othandweni nomuntu ozo-sabotaja ama-goals nama-visions wakho, it's a big problem. Thola umuntu ozoba yi-booster, thola umuntu ozoba yi-assistant, thola umuntu ozoba yi-catalyst to your life in order for you and for her to go to the next level. Because you need a partner who can take you to the next level. Uyathanda uthandi. Uma uthandaza ebusuku usekamelweni, upartner wakho akahambisani nomthandazo wakho. Uma uzothandaza wena ekamelweni noma endaweni yakhe engcwele, upartner wakho olala naye ekamelweni akahambisani nomthandazo, it's a big problem. Kuyimanje sinama challenges. Sinabantu thina besifazana abafuna umsebenzi abathi abawuthola umsebenzi. Uthi uyabheka umuntu othandana naye vele inhliziyo yakhe ayikhululile wena umuntu wesimame ukuthi hambe uyosebenza. Indoda yakho ayifuni ukuthi usebenze, wena ufuna ukusebenza kodwa indoda ayifuni isebenze. Uthini manje? Uthi into zakho zivalekile. Asiqale sibheke kuqala ukuthi umuntu othandana naye, umyeni wakho, upartner wakho, isithandwa sakho siyafuna yini ukuthi usebenze la ufuna ukusebenza khona. Beke nangavumelana kahle endlini. Shuthi imimoya ihlukana phakathi. Imimoya yendoda ithi ngizoyivala ke lento ofuna ukuyenza. Imimoya yakho ithi ngizodlula. Uya understanda yini ukuthi nithandana impela kodwa ninezimfihlo eninazo. Indoda ithi izi yafunga yagobela, ithi angimfuni umfazi osebenzayo. Wena uthini? Uthi mina ngifuna ukusebenza ngibe into zami. Uyayibona nje lokho nga-understandani kukodwa. Uyawubona yini spiritually umonakalo okudalayo? Shuthi lapho asingabe sisathi indoda, asithi idalwa zendoda zithi azimfuni umfazi osebenzayo. Idala zamfazi zithi sifuna ukusebenza. Uyayibona impi ukuthi iwithin abantu abathandanayo. Uzothina wesifazane, uzothi mina ngikuthola umsebenzi. Akwenze ukuthi umbuzo uthi ke indoda olala nayo in your bedroom iyafuna yini ukuthi usebenze? Alright ke iyafuna usebenze. Mhlawumbe umuntu wamathenda, indoda olala naye ema meetingini iyafuna yini? I mean indoda olala naye bedroom iyafuna yini ukuthi lama meeting owa attendayo akubuyisa ngo-10 ebusuku? Indoda yakho umuntu wesifazane impela nje uyahasilisha wenza yonke into, but your man in bedroom iyavuma yini ngenhliziyo ukuthi ubuye ngo-10 ebusuku la endlini? Uma kuukuthi ayivumi, izwa ngami lolo thando lweni ngelinye ilanga liyophela, and maseliphela liyoba nenkinga ongakazi uyibone. Ngoba yindaba umuntu uphila ngokufuna ukuphrovela omunye ipoint ukuthi bengabe ngafuni ngibuye ngo-10 ebusuku from i-meeting kodwa kusalayo mina bengise-meetingini uzoba strong. Akuhambi kanjalo, akuhambi kanjalo. Kunoma yini oyenzayo, you set a foundation. Wakhindlu, you set a foundation. Uyafunda esikoleni, you set a foundation from early phases of education.
impilo nje you set foundation ukuthi the step that I'm about to take definitely I'm with the right people. Uma ngabe ufuna ukushada shada umuntu ozo understand ukuthi umsebenzi owenzayo sometimes ungakufanga ngo1 intatha endlini but he will understand. Shada umuntu ozo understand ukuthi umsebenzi owenzayo ukwenza ube around abantu besilisa umuntu wesifazane akabe comfortable ngalokho. Hayi ukuthi uaranda abantu besilisa uloke phone kanti ubuya nini awungengane endlini uthi uyabuya from meeting uqunjelwe endlini deniwe umuntu wakho lapho uburana meeting yama million noma yama billion uqumbele endlini umuntu wakho okusho ukuthi wenzani manje uyayilokha lento. You must have a supporting husband, a supporting husband. Lento engiyishoyo iya kulabantu abenza imali eziserious bese kuthi wena muntu osafuna imisebenzi qinisekisa ukuthi you've got a good relationship with your parents. With your parents, because ama parents wakho are your backbones, bruh. Are your backbones. Ngeke sikhohlisana. Ngeke ngiyibone ingane mina zibagolozela abazali. Ngiyibone ingane mina zihlohlwa ezinye ingane zenza insambatheka. Guys, your parents are your backbones, are your strength. Are your strength. Uma ngathi usenkingeni, the only person that you think of wherever la uthi khona inkinga umzali wakho. Ma sengibe nenkinga, baba sengibe nenkinga. Abantu abafika noma kuthiwa right noma kuthiwa wrong bafika uzokusiza ayi ukuzokugxeka bazokugxeka late your parents. So if usemncane usafuna lemsebenzi uzoholela 10,000 no 15 no 20, make sure ukuthi you respect your parents. Uma ngabe sewusemendweni wakho make sure ukuthi your relationship yakho no partner nama friends sometimes niya adviseana lendlini nama lovers niyona yonke into, because impi enzoba naye ekamelweni izohamba iyobopha umsebenzi. Believe me or not, believe mina ngibabonile abantu mina bewa from top beshona phansi uthi uyabheka abashawa izitha bashawa wo partner babe kade belala nabo, abanye banengane abanye banengane abanye banani ebelana upartner wakho usephenduka imonster ekufuna ulele phansi wena. Impilo is not supposed to be like that. It's not supposed to be like that. Upartner wakho umuntu othi mawuthandaza ekumele akuthandazise, umuntu othi mawucela okumele akulekelele ukucela, umuntu okumele umhloniphe. Bantu besimame lapho nikhona ngiyanicela uma impilo yenu iqala iphakama ngiyacela ningababhampeli obaba, ningababhampeli obaba emakhaya. Bo baba ngiyanicela ningabavaleli omama uma bezama. Let them try. Let them try, because umama esesebenza ngeke kulale ngingadliwe la, ngeke kulale ngingadliwe ekhaya uma ngabe esesebenza. Uma kwenze kushona kanti umama umsebenzi uyawu understand, ngeke ingane zakho ihlupheke makuthiwa usekho baba emhlabeni. Musu kumvalela umama, myeke mkhulula ayosebenza. Uma efike eqoma noma enzani le yakhona iphutha lakhe nedlozi lakhe lelo, idalwa zakho ziyokuvikela, muyeke ngoba ngeke uzumvimbe mfethu. Asekho kuleso sikhathi sempilo ekuthiwa umuntu uzomkhontrola njengembuzi njengenkomo uthi idla ngapha ungadli ngapha idla ngapha, ayisasebenzi kanjani. Bese kufika igaba la kuthiwa usuyahlukana ke nomuntu. Uma senibekezane kwacaca ukuthi anisakwazi ukusilawula isimo senu ninobabili, into yeni si toxic. Uma senihlukana, hlukanani. Ningadlali ngokuhlukana nithi niyahlukana kanti nihlukana. Mase nihlukana, hlukanani. Hlukanani. Nixoxe nengane uma nihluka ixoxa ingenelela icourt ukuthi ubani ozothatha icustody yengane. Mase nihlukanani, because lento yokuthi abantu bethi bayahlukana kanti abahlukene belokhu besenza izilima bethi hayi sihlanganiswe zingane ilimaza lo partner omusha osumfaka empilweni yakho, yenza ukuthi athe fika lo partner
omlethe empilweni yakho afika nihlukene nalo naye ufika nomoya wakhe ufica kusekhona umoya omdala imoya iyashayisana kugcina kuphinde futhi affecteke ingane ngoba noma yipi impilo eyenziwa abantu abadala ekugcineni affecting ingane ngicela mina mase kufika isigaba yokuthi nobabili number 1 ilungiseni into yenu especially if ninengane ningavumeli ukuhlukana kalula ngoba once nahlukana definitely ingane izo affecteka ingane zi-affectwa umhlukwano wenu uma nina senitheni yahlukana there is no way ukuthi nizoprotect ingane nizolimazana nilimaze nalomuntu omsulwa enizomletha empilweni yenu uma nibona ukuthi nicabangela ingane lungisani inkinga zenu musana ukuhlukana ithi thumbs up don't hlukana kodwa mase kucaca ukuthi niyahlukana hlukana yike ningadlali ukuhlukana ngoba idalwa zendoda nezomuntu esifazane uma senitheni yahlukana zifuna into eqondile ukuthi sesiyasuka kulo sesobheka lo makoto ozayo kodwa ingane zethu sizozigada hlukanani ngoba leyo kuhlukana nihlukane ngoba vele senifuna there is no need ukulwa nilwelani senihlukene nilwelani ngoba vele nibe nali ithuba lokulungisa na umuntu nomuntu waba nepride wayitshela umuntu kwaze ufika isigaba ukuthi niyahlukana mase nihlukeneke yini elwelwayo because phela uma ukuthi ubungafuni ukuhlukana zehlise phela ngoba phela makhona ozehlisayo vele impilo injalo ukuthi anikwazi ukuba amabhulls nobabili anikwazi ukunyuka nobabili uma ukuthi khona ongafuni ukuzehlisa musu ukuthi ngoba udiniwe uthi kulungile kuhlukwana mase kuhlukwana usuyabuya uzolwa futhi what is that for ngoba mawusubuya uzolwa uzoba nebhadi kanti umuntu wakho usazana nami ngeke uzwe iwine liyompi musani bafethu ukudlala ngokuhlukana nithi nihlukene kuyaba uthole umunye umuntu empilweni yakho uyaphinda futhi ubuyela kumuntu omdala seniyathandana futhi ni confuse amadlozi ngoba lo muntu obusuhlukene naye uselwela ukuthi akakufuni ukubona uyaphambili nomunye umuntu akuselona uthando lento eniyenzayo sekuyini ukuthi ngeke azaye amove on khona abantu abafungayo uma kuhlukana athi umuntu awusoze wamthola umuntu ofana nami uma ungakazi uhlangane simo esinjalo athi umuntu ngeke uzumthola umuntu ofana nami la ekhona umuntu uthandazela ukuthi ibuyela kuyena usuguqa ukuze akwazi ukucontrola after that uma kade usumove on ningadlali ngama feelings ezingane zabantu nithi move on senisuke ko partner benu kanti nimenze rebound umuntu ufuna ukuhila ngaye awuhili ngomunye umuntu lemhlabeni don't do that ngoba uyothi uyahila ngomuntu kanti uhila ngomuntu owazana nathi sivele simlwele umuntu wethu uphenduka insamba theka angidlali mina ingakho nje bangabe ngiletha lezi imfundiso zami ukuthi uma nifika kwisigaba sohlukanani hayi lento abantu bahlukane emva kwalokho sebeyavakashelana sebeyavalana uzwe sebeyakhiphana abaye emadineni kwenziwa bani isilimo kwenziwa lo muntu omusha osefika empilweni kwathiwa sihlukene uyodla idina lamasimba amani nomuntu ohlukene naye uyodla why nihlukanile pho anihlukanile nini nidlalana umqondo uma ungakazi ukuthi khonto ebizwa nge-mind game nidlalana umqondo senizodlala ingane yabantu efikayo la ingakho ingane yabantu beke yabamba ukuthi uthe uhlukene nomuntu kuyaba niyakhuluma umisile leyo ngane kumele iphume hayi ukuthi amadoda kuphela enza lonto nabantu besifazane bayenza lonto athi umuntu ngihlukene nawe kodwa nje bayakhiphana ne-ex-husband or ex-boyfriend bayakhiphanela nje ubuthi uyakhuluma athi umuntu no sihlukana lokho okuhlelekile asixabene we can still go out and have some dinner ayikho leyo nto kulomhlaba esibhekene nabo bafethu ubugebengu uma kuukuthi wena wesifazane uhonest and innocent ukuthi you are out just for dinner umbuzo uthi lo wesilisa honest yini kulento oyishoyo wena akekho honest yena uyacalculate ukuthi ngiphumile naye okuqala ngizomkhipha kwesibili okwesithathu hayi ke sonyukela phezulu eroomini ehotel ngizomgoqa yila kuthiwa kuze kugcina khona abantu sebebambana ngenkani
noma sebethreatenishana yini uphumani nomuntu obukhala ngaye uthi akalungile empilweni uphumani nomuntu obuthi ukuhlukumezile futhi wawudlala ngobani wawudlala ngedalwa zakho abadayi ukuthi emhlabeni bayaxakeka bashaba zinquma abayithathayo abantu badidekile the moment udideka wena udida ngisho idlozi lakho phezulu uyalidida idlozi lakho mfethu ungayenzi into okuconfusayo ifuna uyibuze mawenza into ukuthi ngenzani manje ngabe ngiconfusani manje ungayenzi into ezoconfusa wena iconfuse idlozi lakho iconfuse upartner osefika empilweni yakho ngenhloso yokuzokwakha uthi kupartner sengihlukene nobani kuyaba boom sengiyakhuluma nobani bese uzom-understand yes madoda hlukanani nokudonswa ngamakhala ukuveleni ugoqwe nje bese niyagoqeka abafethu ningayenzi leyo nto bantu besifazane yakheni imizi yenu enifuna ukuyakha nabantu benu kodwa uma niyakha imizi yenu ningawuvumeli umsindo nengxabano ezoba khona because leyo nto leyo bafethu leyo nto leyo iyam-affecta umuntu umsindo nengxabano ne-mind game leyo nto iyam-affecta umuntu othandene naye iyam-affecta iyamlimaza psychological umuntu angazi ukuthi unjani umuntu wami ngimthande ngingamthandi uyangithanda noma akangithandi uyangifuna noma akangifuni unami noma akekho nami musani ukulimazana umqondo because sithembela ukuthi izidalwa mayifika ebusuku wena azikufice umqondo wakho usopa ukuze zifake impumelelo uma ziyakufika idala zakho umqondo wakho unhlakanhlaka uhlangahlangene izotshalwa kanjani impumelelo kuwena ngeke izitshaleke impumelelo honestly speaking ngeke izitshale uyohamba uzuyiqeda izinyanga zihlule ukulapha ngoba nazo they are facing the one and the same situation lethe ngishoyo ihlasela wonke umuntu lethe ngishoyo iya kubelaphi iya kwezepolitiki kosomabhizinisi kubaholi kubafundisi kubantu aba-ordinary iyabona wonke umuntu le nkulumo yami ukuthi awukwazi mfethu ukuthi umuntu othandana naye niyaxabana niyaxolelana nenze ukuthi mangabe ilungiseni into yenu khulumani nibe honest to each other uma you feel ukuthi umuntu wami ngathembekile kumina alikho iphutha lokushiya the moment ushiya kanti umsulwa wena amandla watholayo makhulu amandla wathola mawushiya umsulwa kodwa mawuzoshiya kanti awukho umsulwa likhulu ibhadi olitholayo empilweni yakho ungayibhampeli oyakho kanti wena ngokumsulwa uze uthi uyashiya ngakho umsulwa uma ukuthi awukho umsulwa zehlise during discussion xolisa when you feel ukuthi you are wrong ngoba ukuze ushiye uzenza into eyi-victim kanti wrong uzohamba nebhadi izwa ngami uzohamba nebhadi uyohamba uyikhuluma lento uthi mina nginebhadi engakaze ngilibone kanti ngoba noma yinini ipower noNkulunkulu uyazwelana nomuntu oyi-victim ungamenzi upartner wakho abe yi-victim ungayenzi leyo nto don't do that lethe ngizishoyo angimncenga umuntu ukuthi akho yingaka ngithi mina mangabe ngisebenza because ngisuke ngilwela umuntu njengiziletha lezi imfundiso ezifana lezi ngifuna abantu banqobe ngenkani ngoba ngilungisela ukuthi masufika edamini sesisebenza ngezinga eliphezulu ngikufice kahle imfundiso zingenile sekulula ukuthi sifake amandla ngoba siyawafaka amandla and kumele uwathabathe amandla okunqoba kumele uwathabathe amandla okuqina kumele uwathabathe amandla empumelelo kumele uwathabathe amandla okuvula kuvaliwe masufika ekuthina kodwa asikufice sewabukile amavideo sewuready ukumukela amandla ngoba amandla mayesefikile ezakuwena edamini akudlalwa asidlali kunabantu namhlanje impilo zabe yimile eyime ngorong ebengafanele zime eyimiswe ukuthi baletha abantu empilweni zabo kanti uletha umuntu ngelinye ilanga ozokhesa the entire life of yours azakutshela emahlweni athi awusoze waba yilutho
lo muntu walethwa uwe. Ilahleke phi lento? Ilahleke ngokuhluleka ukucommunicator during your good times. Ngikhona manje. Ngeke mina ngize ngidlale ngawe ngithi yonke into phalaza, ngithi qhuma, ngithi chatha, ngithi gcaba. Angwaya lemsangano lezi inyoni phatha phatha thiwo gcabela ukuthi phatha phatha gcabela ukuthi lemhlabeni kufuneka ingqondo, lemhlabeni kufuneka ingqondo, kumele ivulwe ingqondo, ungayiqali impe engenasidingo. Ungayenzi into ezokufaka ejele. Ungayenzi into ezokuphula omunye umuntu umoya. Inhliziyo yomunye umuntu uyivikele. Lo muntu ayivikele inhliziyo yakho. Ngiyacela ithandani zingadlali umdlalo wokuphulana izinhliziyo. Ungayenzi le nto. Uma ungasamthanda umuntu wakho, mbhalela imessage uthi luphelile uthando bese uyahamba. Awusamthandi lapho. Umusa kumdlala. Musa kumdlala. Ngoba the moment umdlala umuntu kunesilwane osivusa kuyena. Mase sivukile isilwane lezo sivusayo sokuxaka. Sokuxaka. Bantu bayayivusa ilwane. Just text your partner ukuthi unfortunately I feel ukuthi whatever we are trying to do, I can feel that there is no more future. Kulento esiyenzayo. We better drop it now. Akhale leyo nto ukuthi umtshelile. Ukunokukhala akhale kanye. Ukunokukhala namhlanje, akhale kusasa, akhale phambi kwakusasa, uhlala umkhalisi. Kungcono ukukhala kanye. Ngoba kuyadlula. Uyakhala kodwa kuyadlula. Kodwa bezohlala umuntu aloke kuphula inhliziyo. Akuphula inhliziyo kusasa, phambi kwakusasa. Ukhanda isilwane kuwena. Ngelinye ilanga uyotshela abantu athi uyimonster. Uyimonster evuso ubani? Ngoba ivuso yena. Ivuso ubani monster? Show me looking back. Yes, Saturday. And it's njosebenza ngezinga eliphezulu edameni leSaturday siyakuyona. Njosebenza balibonile abantu uthingo nenkosazana ludlana. Babonile abantu abafikile ipower ifika kubantu ga1 ifike uyizwe. Bayisikuthinta enyaweni igezi inyawo baze bathuka abanye bathi khiki kanti ungubani. Ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana emazulwini. Lento yenzeke edamini lami makusetshenzwa umuntu ukuthi anqobe ayisoze yenzeke emhlabeni nabelapha abalala akakazi bayisho lonto. Ifike igezi inyawo uzwe. Hawu lokwaxoxela ukuthi hayi ngiyageza ke hayi ugezekile. Mina you feel mawuphuma ukuthi hey kwakho into esisukayo ngiyonqoba. Ngoba uyayizwa iphawu ifika umile ikuthinta enyaweni igeze enyaweni. Show me looking back. Nkosi emhlabeni ndodana emazulwini. Nawe futhi oseza imnandi awungeni wedwa. Singena nje mhlambe sibe u7. Esimthintile sidila nawe uyaphuma. Imthinto omunye sidila nawe uyaphuma. Nomunye uyaphuma. Uyabo. uNkulunkulu anibusise emakhaya. Inamba yami 0798130260. Thank you so much, Papa.